Uzwakalisa ukungenami kwakhe-ke uPhungalenja ngenkulumo-ke eyavezwa kuyo laphana kuJumbo ekhasini lakhe laku-Facebook-ke lapho uJumbo abhala khona ukuthi-ke uPhungalenja-ke wayezama ukucelela isithunzi sakhe-ke ngokuthi athi-ke owalala-ke noWelile-ke lapho uPhungalenja ekhulume khona wathi-ke akekho umuntu ongazi ukuthi yena uyi-comedian futhi-ke uwusomahlaya-ke futhi-ke akazokhetha ukuthi-ke ufuna-ke amdlalise ngaluphi uhlobo ke uJumbo ke asikushike nangombiko ke wakhe laphana ke uPhungalenja ke ephawula ke ngalo ke udaba ke olushisa ibunzi ke asiqinisekise futhi ukuthi ke inamba evela eskrinini bafowethu ke ayifoneleki ngiyabona abanye bezama ukuyifonela several times inamba evela kule screen yama comments kuphela if ufisa ukuthi ukushiya ke umbono wakho oyivideo ke uyawuthumela ngekuyona ke le number le le number ayifoneleki asikushiyeke nawe laphana ke eh, inkulumo kaPhunga Lenja. Ya bafowethu, angikaze ngipetuke kanje, ngipetukile ngimapetupetu. Uyangipetula uJumbo phela manje, angikaze ngibe personal mina ngumuntu ohleze esmayela njalo. Noma ungakaze ungibone ngismayela kulona iphutha lami lelo. You understand? Kungenzeka ukuthi ungibone ngismayilela ngaphakathi njengamanje. I'm smiling but ngismayilela ngaphakathi. So angifuni umuntu ongipetula uthi uJumbo mina ngafafaza indaba ezimbi ngayo ukuthi ukhwelana noWelile. Webafowethu, ubani ongazi ukuthi uPhungalenja izinto ayikhulumayo usuke ephusha ikhono lakhe lokuba usomahlaya. Uma kuwukuthi awuhleki wena izinto engiyikhulumayo, iy'nkinga zakho ungayibeki kimi, ungangithwesi imithwalo yakho, iy'nkinga zakho zingaphezu kwamandla ami, I'm not interested kuyo leyo nto leyo. You understand? Uthi uJumbo mina eh lento ayimphathanga kahle mina ngakhuluma kabi ngaye. Wabafowethu sidlale ngani? Yini kanti uma kuthiwa umuntu usomahlaya kumele enzeni? Yini ongadlala ngaye emhlabeni nganyathela omunye umuntu? Yabona eh, mfowethu uJumbo makuthi uzoza nengqondo yokuba umvankeli nengqondo yokuba ngumfarisi la kwi-social media uzoba nenkinga enkulu kakhulu asisonti la. You understand? Ungezi ne-personal life kwi-social media uzoba nenkinga bhuti omdala. Wena ufaka ibhuluku uchamumile. Masikubhekile sibona insizwa. Ukuthi awuyona insizwa asikwazi lokho ungasitsheli. You understand? Thina sidlala njengey'nsizwa. Wena makuwukuthi awazi ukuthi insizwa idlala kanjani. Sho shona ukuthi bafowethu mina ngithanda ukudlala. You understand? Because ngize ngibhalile kwibhayo ukuthi mina ngiyi-comedian. Or awulazi igama elithi comedian lisho ukuthini. Ningezi ngengqondo zokuvankela la. Niza nengqondo zokuhola amabandla, akuholwa abandla la. Lana ziyakhala lana anytime. You understand? Mufuna sikudlalise emuva ngeke sidlale la esifuna ukudlala khona. Sikudlalise la esifuna ukudlalisa khona. Ungangizeli mina nengqondo ze-children, ingqondo ze-chicken ungitshela ukuthi wena eh mina ngafafaza indaba zokuthi wena ukhwelana nosisi weli. Why weli leyithule lento? Ngoba phela welile naye wa understand ukuthi kuyadlalwa. You understand? Bafowethu ayeniyeke nje ukusijwayela kabi. Mina ngiyinsizwa nje nsinsi ngingedwa nje ngiyinsizwa ngiyazazi izinto zokudlala. Kwansizwa ngizonitshela izinto esingadlali ngazo kwansizwa. Into iyodwa nje esingadlali ngayo kwansizwa. Unyoko. Awumthuki umuntu ngomunye umuntu. You understand? Kwansizwa. Kodwa eh izinsizwa nezintombi kunala ezifike zihambisane khona. You understand? Izinsizwa nezintombi kunala ezifike zihambisane abantu kunala afika baxhumane khona. Wena uma kuwukuthi awufuni ukudlalisa unamba bani ensizweni upende iphi inyoka wena wacenta iphi indlela wakha iphi intaba damn it. Ungasijwayeli kabi wena mfuna unakwa. Inkinga nifika nitrend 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 bese sizama ukuniphusha siniphakamise sihlale nani bese nizingenele esikhathini benamamuthi. Nayo-ke inkinga yena. You understand? Bese ma singasadlali nani senifuna ukuvusa ama-trend amadala enasingenela ngayo ey'khathini zenu singazazi wezani. You understand? Senenza ngathi ni-personal nifuna i-trend ngathi. Ngakudlalisa kudala usufuna uyivusa manje le nto. Siyadlala la ku TikTok. Uma ungafuni ukudlala nophunga lenja kuzomele udelete account. Udelete yonke lento lahle ngisho ifoni. Nekagogo wakho ngoba ngikhona efoni kagogo wakho. Damn it. Yes, yes. La, nayi into omele isebenze. Nansi le. Ayisebenze. Sebenze into. Nasi into omele isebenze. Nansi. Jumbo, nasi into omele isebenzise mfana omdala. Lapho ezimkhulu lapho umzimkhulu le nto kumele isebenze. Damn it. Nasi into kumele isebenze le. Yeke ungikhulumela i-mucus. Mucus yodwa lento engikhulumela yona ngizwa uqale phansi. Inhlabathi lento yakho. Yes.